Bukhulu ubunzima enke ngabhekana nabo bazalwane eminyakeni emibili edlule. Abantu abaningi bebecabanga ukuthi ngalesikhathi ngiyobe sengizibulele, abanye bebecabanga ukuthi ngiyobe sengidla izidakamizwa, kanti abanye bebecabanga ukuthi ngiyobe sengiyinto yensangu ngalesikhathi, abanye bebecabanga ukuthi ngiyobe sengaba yinto yotshwala kugonyuluka uSibusiso Buthelezi. Ugonyuluke kanje-ke emuva owayengumsakazi wokhozi FM uSibusiso Buthelezi ngesikhathi eshumela enkonzweni yokumkhulekela ebihlele yiCharis Missionary Church eKhalanyoni Harrismith. Kwasho ukuthi bazalwane ukuqonda kwami kungaphezu kobuhle bukaNkulunkulu. Ngangena ekujulukeni bokuqonda ukuthi uNkulunkulu ungubani. Ngisho ngoba ukuqonda ukuthi ungubani uNkulunkulu kungenze ngakwazi ukubona ukuthi yonke into eyenzekayo emhlabeni ayilutho, ngoba kunombuzo kuyiwona osibusa sonke isikhathi thina kumbuso kaNkulunkulu othi kukhona yini okumehlulayo yena. Lo mbuzo-ke ungibuse ebusuku, ungibuse mina uma ngihamba ngicabanga ngijula ngobuhle bukaNkulunkulu. Buthelezi-ke ubheke emuva zami ukumqonda ngokwena uvuka naye kusuke esabhajwa esizalweni sikanina. Angisoze ngayithatha kancane leyo nto uma ngibona abantu bezidakela utshwala emgwaqeni yaseThekwini neyaseGoli kanye nasePitoli. Umbone-ke umuntu ukuthi akasakwazi ukugeza sekwaphela izinsuku. Ngithi nje emqondweni wami nasenhliziyweni yami, kodwa Nkosi ungenze ngisanjena. Bengiyanjena izinto zisahamba kahle, ngisanjena-ke izinto zisanjena, kodwa ngisanjena. Uthe yonke into eyenzeka kumuntu isuke iveza ubukhona bukaNkulunkulu. uSibuza akhulekele nje usanda ukukhonja indlela ukhozi FM muva kokuthola ukuthi kunenqwaba yabantu abaqola izizombulu ezibalelwa ku-60 miliyoni. Abantu bathi wanxenxa ngesikhathi esasakaza uhlelo lwendumiso ukuba batshale izizombulu zemali enkampanini yakhe yombuso investment. Omunye wayembika esikebheni sasenquthu, naso sampamba sathi ukuxoxaxoxa naye, kodwa-ke sabuye samdedela. Abanye bagcina bemvulela uxhaxha lwamacala, ikakhulukazi esiteshini samaphoyisa aseThekwini. Sekugcine-ke kuqhamuka abanye abazalwane beqongelela imali enhloso yokumeseka esimweni abhekene naso.